ngizonibhanqela imali yenu yalezi ezinye inyanga lezi ezimbili ezisele sengikhipha nakuleli inyanga yesithathu yabo. Hayi sibekezela ngithi phela uyakwazi usinale impuphu naleli klabishi noanyanyisi nalo sawoti ukuthi sikwazi ukulala edlile nathi sike siphusha ngale mshini yakhe sihambe siyosika sidayise lapha nalapha. Hayi kwaze kwaphela 8 months. Kwaze kwaphela 8 months. Umuntu lutho ukhola le yes80 inyanga wavela wathi nya waphela nje emehlweni ethu. Aqala manje indaba akukho umuntu oselethe ukudla lana asiholile nathi emakhaya lapha nafanele sihambise imali sithembisa ukuthi siyasebenza yabo. Siyathembisa ukuthi siyasebenza ayi akulutho akho lutho nje sekuhlangana manje. Ngiyanibingelela babukele emakhaya igama lami nguLondiwe wakaNcumalo aka uMazwide. Sengiphinde ngabuya ke futhi nesinye story. Namhlanje la studio ngihleli noNkosi Ngiphile. Inkosi Ngiphile sekubingelela. Niyaphila ninjani? Siyaphila nathi. Sikhona nathi. Ngiyacela ukuthi Nkosi Ngiphile usixoxele ukuthi ubani, uvelaphi, awusitshela nje ngawe kafushane. Alright. Elami igama uNkosi Ngiphile wabamdluli. Kakhulu ngidume ngelika Khanyo. Ngale ngokuliveza nje likaNkosi Ngiphile kwakuyisipho esiqhamuka kumkhulu babe ngizalwa. Yabo, ekuzaleni kwami shuthi ngifana nengane yesipho. Okwangamela izalo, ubaba wangamela azala ingane but ngaba yisipho. Yabo. So kufika kwami emhlabeni uma wayeyodeda kwamhla 28 kuNovember kuMonday 1993 ngaleso sikhathi and then ubaba esekhaya ngokusho kwakhe mengixoxela. Esho ukuthi waphupha omkhulu ethi lengane ezozalwa igama layo kuzoba uNkosi Ngiphile ayizukufana nezinye izingane ezikhona egcekeni yabo. Ayikhamba isikhathi ngizaleke. Ekuzalekeni kwami ke shuthi ngoba ubona kukanje. Ngachaza ngithini ke kumuntu mhlombe osuke ebukela ongaboni nonga understand. Ngazaleka ngumuntu oyi lesbian yabo. Ekuzaleni kwami ke ngizalwa sibathatha kumama ubaba ngingedwa. Okusho ukuthi mina ngokugcina yabo. Ngoba ngokugcina nje laba abanye banabazali babo enibakhulile. Banobaba babo actually banobaba babo. Bakhulile bona kunami and I'm the last born. Ekubeni kwami last born kwahamba isikhathi whereby bekunezinto engingayi-understand ukuthi why kwenzeka u1 no2 no3. Yabona uma uzokhula emndenini wazi ukuthi nizalwa ubaba oyedwa nomama oyedwa kanti anginjalo. Usukuzwa ngoba nakho usuqala usukhula usuvula amehlo uthawu. Sekhona uthi hey hamba kubaba wakho ngibuza umbuzo kanti akusiyo ubaba wakho nawe. Yabo. So ngokuthola istory ukuthi uma mhla ezala okokuqala kwakusenzima wayesemncane ifirst born yakhe yokuqala then wayithatha wayisa kubo emeyisa kubo nowesibili ngokunjalo wamthatha wamusa kubo sonke sinamakhaya ahlukahlukene sobathathu yabo nami nginobaba wami yabo the time ke uma esegcinela kubaba ngoba ukugcina kwakhe ukuthandana nomuntu nokuba nengane kwaba yimina ingane yakhe yokugcina then kwaba ubaba umuntu waba usofa silahlane wakhe naye yabo. Hayi ekukhuleni ke sikhule ngazi angithi ngazi ukuthi sizalwa ndawonye kanti asizalwa ndawonye. Kube nesikhathi lapho khona it was around 2010 kanje. Kube nesikhathi la khona abazali bahamba abami ke actually boy2. Umama azala umama oyedwa ngithi then ke ubaba wami yabo. Bahamba abazali lo nyaka 2010 uma ubaba kwaqala ubaba kwaba uMarch then uma kwaba uJune yabo. Bashone ngonyaka 2010 do World Cup. Ayi qale manje inkinga ukuthi ayi ngeke ngathi manje sengiya sideline lana kuyaqala kuyavela ukuthi hayibo ngathi lo muntu lo ubaba wakhe ilo
yabo, labo banobaba babo. And kunokucindezeleka kubafowethu ekuthenini abakhulanga noma bona, mina ngikhule noma, yabo. Abasakwazi ukuba supportive kumina noma ngicela into esikole ngishoda ngesicathulo. There are certain words abawasebenzisa kumina angekho right ukuthi hayi uhamba ofuna ukuthi kumavele wena uthola yonke into kuma nobaba, bona abakwazanga ukuzuza lokho, yabo. Not knowing ukuthi kwakwenzakalani before incindezeleka yenzeka kubona kudala, sebethatha konke like bakuletha kumina, yabo. Kwaba nesikhathi ke la ngaqeda khona esikoleni. Mengiqeda esikoleni ngihambe ngiye kwenye indawo eseMpumalanga, ese-Driefontein eMpumalanga. Fika eMpumalanga laphana ngize ngomuntu ozosebenza. Ekuhambeni kwami kuyosebenza ngithathe umuntu ngasekhaya. Uyabona ukuthi hey kunzima la. Sebehambile no abazali. Kunzima. Ngihlale noma mncane ngahlala noma mkhulu ngisafarisha, angeke vele umzali ayiphathise ingane yomunye umuntu eze yakhe, yabo. So vele ukusafarisha kuhlezi kukhona, bona babe right kumina but ingane zabo, yeah, yaqala inkinga enganeni zabo. Ngaba nokucindezeleka, ekucindezeleni kwami noma kuthiwa ngibeka imali le ngisuke ngiyinikiwe okanye ngiyizamile, ngenxa ukuthi sebebonile ukuthi awu khona into ayibekayo lo muntu, each and every time meka nikeza into ethile uyayibeka. Waqala kwathiwa cut off, ngoba le mali le ebengiyibeka bengibela mhlambe for a certain reason ukuthi ngisize into ethile because okunye kwaba bakwazi ukungisiza bona. Waqala kwashintsha isimo ke lapho. Isuke lapho ngahamba ngaya ekhaya eMtuba la kuhlala khona ugogo wami. Sengisuka ngala eMandeni. Hlala eMtuba ugogo wami ayingihlale khona but ngenxa yesimo sempilo yakhona yayingeyinhle kakhulu, yabo. Sekungcono manje, ngisho ukuthi sekungcono manje, but yayingeyinhle. Kwakuzintandane nje zodwa egcekeni, ezinye zazo azihola imali yobutandane and isikole sikude. Impilo ayisafani na before. Sikude isikole, akufani nala bengihlala khona eMandeni kusakhona umzali nayo yonke into. Sengihambile manje ngakugogo. Isikole sikude kakhulu. And imesikude fanele unqamule mhlawumbe impula yayi-2, lo munye usamhosha but if ugcwele kufana nokuthi umfula nje impela. Nomunye ke sesunqamula umfula ke impela ufanele unqamule khona phakathi. Ngisho kuthiwa uyabhala liyanetha izulu ugcina ungakwazanga ukubhala. Ngoba the last time inethi imvula ngangifunda umatric khona lapho khona saqiswa khona ngebhano esefane siwele sesikoleni siyeqiswa ngebhano ukuthi sikwazi ukubhala siphinde sibuyele emuva, yabo. Uyabuya nasekhaya lapho uthola ugogo lapho akho lutho ozoludla, ayikho nje into ehlanganisiwe. Mhlawumbe uhamba ukubhala obhatata ngaleso sikhathi kunzima, yabo. Lapho singabantwana sikhona kula egcekeni sibhekisa la sonke. And okwangiphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi ila engazibona khona ukuthi kahle kahle should like kazi yahlubeka, yabo. Kwangiphatha kabuhlungu le nto ngangokuba kwanginika ugqozu lokuthi ngikwazi ukuphusha empilweni ngifike la engikhona kumanje, yabo. Noma kungakabi impumelelo enganani kodwa compared to before kungcono kakhulu, yabo. Okay. Kwafika nje ingane zesikole primary school, ingane zase-primary school phetha ijumbane ezincane, abo amathini, izinsipho ezisikiwe, yabo. That was so touching kumina ngaleso sikhathi. Kodwa kwanginika ithemba lokuthi no, yazi kumele ngishintshe isimo la ekhaya ngelinye ilanga. Baqhamuka namathini asikiwe, izinsipho ezitheliwe, yabona ukuthi kutheliwe for ukuthi kuhlanganiswe kuyahanjiswa. Baqhamuka abaningi bayacula, baqhamuka abaningi izingane zesikole ihamba nothisha. Gogo ke wayijabulile because wayijabulela ukuthi uyabona ukuthi sizokwazi ukuthi silale endlini ngalelo langa, yabo. Hayi leyo nto leyo enye izinto futhi eyangenza ukuthi ngithi kumele ngishintshe isimo ekhaya. Nginganaki ukuthi umfowethu nodade wethu noma sebe right empilweni but akukho abangisiza ngakho, yabo. Hayi sifike ke sibuyele kule sikhathi lesefane ngeMpumalanga ngaso. Ngizama ukuthi manje fanele ngisize
ugogo ekhaya yabo. Hamba eMpumalanga gogo ngithola umsebenzi. Ngithi gogo ngithola umsebenzi nje akho umsebenzi engiwutholile sithathiwe la siyogubha ilahle eMpumalanga. Sambe mesifika laphana sazi ngazi engqondweni yami ngazi ukuthi ngogubha ilahle like emayini. Oh, okay. Yabo. Like emayini. No, kwangasiyimayini. Khona lezi hlahla lezi. Ihlahla lezi zelahle ifike ishiswe like ehlathini. Ishiswe then zifakwe endaweni ewubhayela phakathi. Zixishwe kuleyo ndawo then ikwazi ukuthi liphekeke ilahle likhishwe like la malahle lawo okosinyama yabo lawa kanjalo izihlahla. Yes. So kwakwenziwa lawo malahle lawo. Indawo esasilala kuyona icontainer ayinasivalo. Yabo. Ayinasivalo. Phezulu kwakhona ibhodlokile yabo uthi icontainer endala le seyine rust akunagesi lana sinamanzi kunomfula nje ogelezayo lapha ezansi esikwazi ukuthola kuona amanzi okuphuza la ngalana into ayilethayo lo muntu lo esimsebenzelayo njalo ikabishi impuphu uanyanyisi nosawoti kuphela yabo. Hayi sizameke nathi ukuthi hayi ngeke mesizamile sishaya ispansa lo muntu lo asibuye siphinde sizame ngenye indlela mhlawumbe sosika ingodo kwezinye indawo sidayise yabo ukuze sikwazi ukuthi kuhlanganise imali encane ukuthi sikwazi ukwenza izinto. Sifika isikhathi sokuthi kumele masihole lutho ashange itori manje ngeke sikwazi ukuthi siniholele okwamanje fanele siqale sidayise leli lahle leli ukuze nikwazi ukuthi nithola imali yenu nani yabo. Ayisibekezele yize yesibili inyanga same story. Hawu. Okay, kwesithathu athini? Athi ngizonibhanqela imali yenu yalezi ezinye inyanga lezi ezimbili ezisele sengikhipha nakuleli inyanga yesithathu yabo. Ayisibekezela ngithi phela uyakwazi usinala impuphu naleli kabishi noanyanyisi nalo sawoti ukuthi sikwazi ukulala edlile nathi sike siphusha ngale machine yakhe sambe siyosika sidayise lapha nalapha. Hayi kwaze kwaphela 8 months. Kwaze kwaphela 8 months. Umuntu lutho ukhola leyes 80 inyanga wavela wathi nya waphela nje emehlweni ethu. Aqala manje indaba akukho umuntu oselethe ukudla lana. Asiholile nathi emakhaya lapha nafanele sihambise imali sithembisa ukuthi siyasebenza yabo. Siyathembisa ukuthi siyasebenza ayi akho lutho nje sekuhlangana manje. Kube khona umuzi owawukhona around kuleyo ndawo leyo nganginokuhamba ngocharge ifoni yami khona yabo kulo muzi. Ayi kulo muzi lona mengifika khona ngixoxa ukuthi yazi kuwenze ku1 no 2 no 3 lapha ezansi. And lo muntu lona asaxhumana naye efonini. Asakhona umthole efonini, asinakudla lapha ezansi, asazi kwenzakalani. Yabo. Athi lo muntu, "Ey, uma khona nje athi yazi ungazama ukuhlala la batho kwesikhashana." Yabo. While uzama indlela ukuthi ufuna ukubuyela ekhaya. Ngihlale for like 2 months khona. Nakhona mengihlala khona for 2 months ngiyasebenza khona entabeni kunendawo kuyintaba babegubha khona ilahle even though mebeligubha babengaligubhi ngokusemthethweni yabo babengaligubhi ngokusemthethweni siligubha lelahle ngenza umsebenzi lo onzima ngangokuba bawungeke wenze umuntu onjenganami ngasho kanjalo ngasho ukuthi umuntu othambileyo yabo wawungeke wenze umsebenzi okanje. Ayi siligubhe lelilahle leli angitshele futhi ukuthi hayi ngoba ngisebenzisa kanje into ozoyithola phela iplate lokudla ngikwazi ukukukhokhela sengivuma khona ukuthi okay just ukuthi ngilale ngidlile bese ngikwazi ukuhlanganisa okungihlanganisa okuncane ngikwazi ukubuyela ekhaya. Kungena icall ngelinye ilanga ayingahluleka uyibamba lela langa ngike ngibe umuntu ostrong ongakhali yabo. Ngahluleka kuyibamba lela kodwa uyathi ngena icall kumamkhulu wami engifonela hawu ukuphi Thayi ngila eMpumalanga kwenzalani lapha ayingamtshela imamkhulu ngiyashizila la kubi ngalendlela exakayo yabo. Hawu awuze ngala eMandeni ubuyele eMandeni
mhlawumbe khona into encane esingakwazi ukuthi sikuhlanganisele yona yabo hayi ngikhulume nabala egcekeni after ukuthatha icall khulume nabantu abala egcekeni khona omunye nje ubhuti wakuthiwa umdletshe ngisho ukuthi mhlawumbe ngesibongo sasihlobene yabo okuthiwa umdletshe ngamtshela ukuthi imdletshe mfowethu yazi nginenkinga e1 no2 no3 njengamanje kuyafona ngala umamkhulu offerisha ukuthi mhlawumbe ngase bangizame nga something and mengibheka la impilo ayinyakazi because ngisebenzela iplate kuphela yabo iplate kuphela engisebenzelayo nangala ugogo ekhaya udinga imali konke nje kumile athi kumina anginayo imali njengamanje but ngingazama ukukhuluma nomama yabo akhulumeke noma wakhe ngokuhamba kwesikhathi mekhuluma nawo uma wakhe angizame kwakuyi250 ngale wayenginike yona but imali yokusuka lapho yayingaphezulu kwaleyo ukuthi ngisuke eMpumalanga ngize la eKZN ngize ngofinyelela eMandeni kwakuphoqa ukuthi lapho ngihayike hayi mengihayika ke ngisuka eMpumalanga ngathola truck okokuqala la ngibeka elokhuzaneni oPhongolo la ngithatha nje 100 rand la ngibeka ePhongolo ngisuse eMpumalanga la ngibeka ePhongolo 100 rand hayike kuze kube late kusebusuku lutho ukuthola imoto ukuthola imoto kwathi sekubani I think kwako 8:30 kanje ebusuku ngihayike kwavele kwama imoto encane imele imoto encane lena ngibuke ngibe nalokho ukuthi le moto le ngeke wathi nokusabanyana nje ngene phakathi ngimtshele mfowethu ngizocela ungishiye noma eMtuba kahle kahle ngiyeMandeni but ngizocela ungishiye noma eMtuba just ukuthi ngifike ngibone ugogo then ngikwazi ukudlulela phambili mhlawumbe ugogo khona engakuthola okuncane ngisuke ke lapho ngihambe nayo le moto lena sidonse ngo-N2 siye sofika kuma Gumtree la seMtuba la fanele ngehle khona sebusuku ke lapho sebusuku sambe ngifike ekhaya ngimbona ugogo ngidlulele futhi ngakusasa ngiyeMandeni mesifika ke eMandeni la kwaqala khona ushintsho oluncane empilweni yami yabo mengifike eMandeni umamkhulu abone nami yabona sengibhema ngalendlela exakayo ngiyabhema yonke nje into nje ikhomba uxakeka nje kimi yabo nginama blue white 2 neskipe esi2 engisele nazo nabo phaqa nje abangasile netekisi eladabuka nokudabuka yabo fike umamkhulu hayibo kwenzakalani yini inkinga yakho kwenzaleni uthuleleni sonke lesikhathi ukuthi uphila kanje nana ngithi engqondweni yami nasenhlizweni ngalento ukuthi angifuni ukuthi omunye umuntu angisize ngifuna ukuziphushela mina until ngize ibe right yabo umamkhulu athi okay qala uhlanganisa itoho lapha ezansi kunenye construction company ekhona lapha uhamba ofesa khona abantu engibaziyo khona engizokhulumela nabo khona ngifese ngicela kwaphela iviki ngifesa then bangithatha leyo contract yangithatha for like 4 months because ayisizophela vele luckily ngathola ibasari la yokufunda ngiza la eThekwini mengithola ibasari ke manje sekubiza ukuthi ke manje ngizohlala kuphi into yokuqala angazi umuntu la eThekwini okhona usisi wami lo engizala naye esweni and unomuzi wakhe uhlala nezingane zakhe nomkhwenyana wakhe but the biggest problem is kukhona usisi wami ngala usisi wami akafuni like akafisi ukuba nobudlelwane nami ngesimo sokuthi ukhule kanjani yena yabo
and umuntu okhule ngalendlela akhule ngayo and yonke into obuhlungu ayizwile ngathi engayikhiphela kimi yabo ayi kanti ngalelo langa lelo kwasisekusele like 2 days ukuthi ngize ngala eThekwini sele like 2 days ngize ngala eThekwini afonele umamkhulu wami yena usisi kwangathi nje yonke into iyaxhumana ukuthi ayi like mekuzokwenzeka into enhle but unganayo i-direction ukuthi ngizoyapi ivele iqhamuke into ongayilindele yabo afone yena engafonelwanga umamkhulu afone yena kuqala ma ngifuna umuntu ozongisiza ngengane ekseni for ukuthi miye esikoleni akwazi ukuyigeza ayise esikoleni bese ke ngimholela leyo mali engimholela yona kusho yena usisi wami athi umamkhulu yazi ukhona la uKhanyo bangibiza uKhanyo na ekhaya ukhona uKhanyo and ngobe khona nje unenkinga ukuthi uthola isikole eThekwini ibhasari ukuthi hamba ufuna utholene isikole and akanayo indawo yokuhlala athi yena hayi tetele akeze ngcono ubo wasekhaya ke yena akeze angithi mind you lo muntu le ubezoholela ne mina sengifikile ezingifika la angizukhola ngihleli nje kuphela ngokuthi ngicashisa ikhanda afane ngivuke ekseni ngigeze ingane ihambe esikoleni yabo okay no ngiyacela ukukuphazamisa angiyise kancane mbukeli ngivumele ngimphazamisa khona siwaphuthuma sabe seyitolo hlala nathi unganyakazi nje kuningi okusazovela ngempilo kaKhosi Ngiphile. Alukho usuku engilithanda njengolesihlanu kaEasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke ayike into elula njengokuba ingxenye kaEasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo emva kwalokho akuna deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code akungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe uEasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho kufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu. Siyakwamukela futhi ke mbukeli ekhaya kuhlelo lethu silibiza ngokuthi Umzansi Reality Stories Life After Dark. Sisahlala naye iNkosi Ngiphile usezoqhubeka asixoxele kabanzi nje ngestory sakhe. Nkosi Ngiphile siyacela ukuneza ithuba futhi uphinde uqhubeke la ugcine khona. All right. So the time ke sengitholile isikole ngahamba ngayohlala nosisi wami nakhona kunzima yabo. Kunzima lendlela exakayo ngangokuba kwa end up sengimuva khona ngitshelwa lapho ngiyobhala esikoleni yabo ekseni ngizotshela ukuthi buya uzothatha into zakho awusenayo indawo yokuhlala la ekhaya lapho ngiyobhala ekseni awu angisenayo indawo yokuhlala kanjani ingena imessage kuWhatsApp ngalelo langa ngifunde ngingene ngaphakathi esikoleni ngibize one of my lecturers ngimkhombise yazi angazi noma ngizokhona nokubhala through lesimo lesesingivelele njengamanje ayibuke naye abuza hawu usisi wakho lo mina usisi wami uthi angitshele usisi wakho lo uzalwa naye like eswini phakathi umama oyedwa mina bathi ngeke awuthi uyadlala yabo awuthi uyadlala ngeke ungitshela ukuthi usisi wakho lo ozalwa naye ongakutshela kanje uthi shonaphi mina ngazi ngizofike ngizwe kuyena mase ngithatha izinto wathi wena iplan yakho ithini nama ngazi mfethu ukuthi iplan yami izothi ithini sho ukuthi ngizothatha izinto ngihlale nazo emgwaqeni yabo ngiye kusisi ngibingelele sisi kunjani uyambona ukuthi nokho uyafisa ukuthi athi hlala but ngesimo sokuthi umkhwenyana wakhe akasangidingi kwakhe yabo nakhona ukungangidingi kwakhe emzini wakhe akanaso izathu ezivelidi okay yabo phela nje uthi yena
udinga nje ukuhlala nomndeni wakhe, akudingi ukuhlala nomunye umuntu. Yabo. Even though ngeke ngingachaza into eningi ukuthi hayi mhlawumbe izathu kwakuwukuthi nokuthi ngiyasazi sona. Yabo. Kodwa ethi angisafuni ukuhlala nomunye umuntu, ngifuna ukuhlala nomndeni wami. Ebenolaka nje umuntu wakhe. Yabo. Mina no yazi sisi like ngizamile ukumehlisa umoya no sisikhululeka ngizosibona abuza uzoyapi ngithi angazi kodwa ngizobona. Yabo wathi ngizokufonela and ngifayile noma imadlana encane ukuthi ukwazi ukorenda. Yabo. Mase holile lapho omhla ka15 lo muntu uhola ngomhla ka30 so ifaka nini imali mase holile lapho mina ngiphuma ngomhla ka15 kanje ngiphume ngihambe ngibuyele la edrobheni mengiza la edrobheni ngibeka ngaphathi into zami esikoleni anginayo indawo yokulala ngalelo langa imali enginayo it was only 25 rand ephayitheni lami. Yabo. Anginayo indawo yokulala angizazi ngizolala lapha. Suku lokuqala ngalala nje emgwaqeni kwenye indawo shelter but lama shelter la adayisa omama. Okay. La adayisa omama la ku Smith Street la eThekwini kwenye shelter nje yayiqondene nasesikoleni ngalala kuyona. Ngangabatshela futhi laba basesikoleni ukuthi ngizolala lapha ngathi hayi ngizozama nje indawo thizeni ezihlobo lapha akhohlobo eseduze ngaleso sikhathi engithi ngiyasazi mina. Yabo. Kodwa ngagcina sengitholile ngomunye wangasekhaya ukuthi hayi khona umuntu angangicuphisa kuyena ngolunye usuku. Yabo. But lela kwi-shelter ngalala kwi-shelter kwasa angigezile angiphuze amanzi angidlile. Ngalala kwasa ngangena esikoleni ngaphakathi kusasa ngaxoxa nomunye umngane wami uSimo Simelane esakade sisuke naye ngala eMandeni sithole naye ibhasari sezangala eThekwini. Jethe isimo mfowethu yazi kunesimo esikanje singivelele and angazi ngenze njani. Athini yena athi yazi kune lokhuza indle kade uJames ngala eDurban North but kuyigada kwakhe mhlawumbe ungahlala lobo busuku obuyi1 bese uyahamba ke uzobona na ukuthi wenze njani noma uyahayika ubheka back eMandeni noma wenze njani. Hayi ezama ukuxhumana noJames engamthola efonini. Mengamthola efonini athi yazini asithathe le mali le othi unayo encanyana lo 20 something rand wakho sivele siye khona lapha eDurban North sibone ukuthi mhlambe siyamthola mesingamtholi so bese sibuya ngenyawo. Yabo. Gibeleke sambe seDurban North hayi sinoke kule jalidi leli hayi lutho akekho nalo James lana akho umuntu nje kwabiza ukuthi masibuyele emuva futhi size la edrobheni. Yabo. Mesifika la edrobheni phoqe futhi yena uhlala eflatini kuphoqa ngizolala phandle futhi. Yabo. Abuza usisi efonini angifonele ukuphi uright unjani hayi ngiright kodwa ngimtshela ukuthi ngilele lapha emgwaqeni. Yabo. Nolokhu ukuthi hawu umuntu akama sengaze ngijinge ngaphandle kanje. Kanti yini lengaka? Le mhlambe engiyonile okanye mhlambe le engingatshelwa yona ukuthi ngiyenzile okanye ngixolise. Yabo. Number 1 la isikole ngisitholile. Number 2 ngihlele emgwaqeni. Number 3 angazi noma ngizokhona ukuqhubeka nikufunda la. Yabo. Ngisathu sokuthi indawo yokuhlala anginayo indawo yokuthi ngifane ngirente. La esikoleni into abayikhokhela kuphela indaba yesikole kuphela ukuthi ukukhokhela incwadi zesikole kuphela ukuthi accommodation food and stuff uyazibonela. Yabo. Awukwazi nokuthi uyaphuma uyozama uyophanda ekuthenini ukuthi hayi mhlambe sospend isikhathi esingaka esikoleni suwele ekseni ngo8 uze koshaya u4 ntambama usesikoleni. Asikho isikhathi ukuthi uphande lapho. Kwaba khona ke engahlangana naye edrobheni wangasekhaya eMtuba. Yabo. Na uzoziphandela nje la eThekwini. Abuza ngihlale nawo hawu hey kunjani angisawazi hayi sibingelelana kube right.
lo sisi lona athi hey ubekwa yini la eThekwini ethe wemfethu yazi usakhuluma leyo nto leyo anginayo indawo yokulala angidlile anginamali futhi and ngiyabona mhlawumbe ngiyogcina ngifana nabantu nambala estradini njengamapara angisezi ukwazi ukuthi ngithi ngibuyele emuva ngizobuyela ngani angazi ngenze njani yabo nasi nesigele la angifuni ukushiya because nginale ntshisekelo ukuthi ngisengakwazi ukushintsha impilo yami ngale mfundo le athi mina athi yazi kunendawo engala eVerelem but kude nala esikoleni angazi uzowenza kanjani angithathe siye eVerelem leyo ndawo umkhukhu lemkhukhu nje imkhukhu komplaza imkhukhu hlale ngiyaqala ngiyabona le ndawo ukungcola kwakulaphana yonke into kuyasabeka umfula khona la eduze kwale mkhukhu le amagunda nakhona ngisho isigqoko lesi sincane osibonayo lapha ngwa sincane nje kakhulu qale ngithi impilo onlephi lana kanti angithi ngijala impilo ukuthi ngisekhaya yabo noma kukhona ukushizila but ngise-roofini yasekhaya yonke into right la uyaqala uyabona ukuthi ayi ngeke ngathi enye impilo ke manje le bese ngizoyiphila la kuyadayiswa khona lana utshwala khona bavula ama-tavernnyana emaceleni abanye bazoperate izinto zabo ama-fruit and veg nje yonke into nje idolobha elincane kodwa lisemkhukhwini yabo hayi ngihlale uday 1 la athi kumina angazi sowenze nje indaba ye-transport ukuthi uhambe esikoleni but ungadla lokho engikudlayo la yabo ngidle lokho engidlayo ngizama ukuxhumana nabasesikoleni ngibafonele ngathi uthi yazi nginenkinga la indaba yokuthi ngizokwenza njani indaba ukuthi ngigibele ngesikoleni babuze malini usuka lapha eVerelem uza la edrobheni angisazi kwakuyimali nesesikhathi lesiyana because sekukudala yabo bathi ngoba sikhona isitimela ngalapho ezikukhona isitimela nje isona esokwazi ukuthi singisize naso ke sibuye sife uthothi mhlawumbe ugibele ngo4 uzofika endlini ngo10 ebusuku ngenxa ukuthi sesifikile endleleni yabo ayi ngihambe ke ngibe nenhlahla ukuthi ngama weekend kunendawo eyenza itini ke ngala eVerelem ngishaya lezo sitina thole leyo madlana lencane ngihlanisela ukuthi ongenani ngibe nethidi lesonto ukuthi ngihambe ngesikoleni yabo noma ngithi ngiyazama ukucela kulowo wasekhaya lothe ngizokwazi ukukusiza nga-something mase sewulapho mase kuphela inyanga akasayingeni usengitshela ukuthi mina eyami into iyasetshenzela yabo hawu usho kanjani manje ukuthi into yakhe iyasetshenzela ekubeni wena ungithembisile ukuthi noma kuthiwa ngiyaphuma lapho uzongizamela indaba emali yerent kanti kwenzala nje awungiyeke wena wakho akaze senzelele ukuthi wawenzela yonke into wena usakhula yabo kwanedwa wahamba uma sewubona manje sifana uzofuna usizo ukuthini yabo now uwe nje ongithembisile ukuthi uma sengiphumile lana uzokwazi ukuthi ngizame imali yerent nginike mhlawumbe nento encane ukuthi ngikwazi ukudla bese kunye ngikuhlanganisa awusayingeni nje ke manje athi hayi awuyibonele umdala yabo it's okay kwaba ukugcina kwethu ukukhuluma ke nawe sisi lapho cha okay kulungile ke sisi qhubeke nempilo ngala emjondolo ngihlanganise ngicina ibe nejointanyana nje elincane elingatheni kwangokuya lakhula lelo joint ngiliphusha ngama weekend partner insuku ngisesikoleni yabo hayi ngikwazi nokuqiniqinisa ke ekuthenini ngikwazi ukuhlanganisa imali ukuthi hayi manje sengiyakwazi ukuzithengela ukudla sengiyakhona nokuthi ngizise esikoleni la kuhlike ngaqeda esikoleni nga right yabo because engqondweni yabo babeyitshela ukuthi mhlawumbe ngidrop outile esikoleni ngenxa ukuthi ngeke ngikwazi ukuzikhokhela ukudla and stuff but ngahamba isikhathi kwa right ngaqeda esikoleni ngaphusha nangala ebhizinisini kwase kufika ke usuku lezikhukhula ezenzeka 2022 zasusa lezo izikhukhula zagcina zasibeka ngala eThekwini mezi sibeka la eThekwini kunokufika abantu bebhalisa izinto thizeni mayelana nale
abantu ababexhasa mayelana nesimo sezikhukhula leso sikhathi ngaba nenhlahla like ivolunteer leyo nto ngangithi ngiyavolunteer nje ngaba nenhlahla angibuze lo muntu hawo angitshele yini onayo mhlawumbe engakusiza ngayo ngifuna ukufaka emsebenzini ngoba ngiyakubona ukuthi ukhuthele into enoyenzayo yabo hayi ngimtshele ngino 1 no 2 no 3 no 4 engiwuzamile and ngenza ukuthi nokuthi esikoleni ethi yazi ngizodinga abantu emsebenzini ngicela ukuzama ukuthi ngithathe ngifake lo msebenzi lo under government lo under government but la ma organization akhona athe ukuthi ukuba mancane but nawe under government malama projects lawa aku housing yabo hayi ngingeneke khona ila futhi okwashintsha khona impilo yami ngaqala ngaba nokconnectana nabantu abafuna ukulungisa izinto zamabhizinisi and staff khona lapho ngaregistration company yami yokucleaner i-cleaning company yes ngaqala ke leyo tshwala vele ngayishiya eceleni ngezathu ukuthi vele yayingekho registered kwakuwukwenza nje ngokuthi ngithole i-income ngaqala ngaregistration i-cleaning company ngayenza ne-company ye-academy le yama-security yabo even though le yama-security yahamba yaba nobuhicihicike ngezathu-ke zokuthi akuhambanga kahle when it comes to kuyi-market awuna kakhulu but le cleaning company yona ekwazi ukuyishintsha impilo yami ngakwazi ukuba ne-income ngakwazi ukufunda izinto eziningi yabo so kahle kulokho mina engikushoyo yabo ukuthi ila engakwazi khona ukufunda ukuxolela umuntu ukuthi ungathathi like yonke into oyizwayo obuhlungu yenziwa umuntu ngoba nawe awubazi lobo buhlungu lobadlule khona ukuthi ezenze kanjena why yabo and kukho konke okusuke kwenziwa umzali ngisho nala khona mekuthiwa khona usiswami okanye nawo ubhuti wami ngoba khona nokabhuti wami kodwa angifuna ngithinta kakhulu yabo ukuthi mhlawumbe indlela abakhula ngayo kufanele be-understand ukuthi wayesamncane and sasingeke sikhule ngendlela efanayo sonke bona obaba babo babele kude kwi-distance noma mina ngagcina nginoma ngaleso sikhathi so amacala abazali kwesinye isikhathi iwona affect abantu abangabantwana yabo okweyinye into nami engigqilazile kakhulu yabo ukuthi ngase sengicindezelelwa nanokuthi ke akangaphumeleli ke manje yabo akangaphumeleli but kuko konke lokho ngangakusebenzisa kumina ukuthi kungi-affect ukuthi ngikwazi ukuphusha ngifinyelele la ngiyakhona ngathatha like yonke into eyayibuhlungu engangidlula kuyona ukuthi bakumele ngidlule kuyona yabo bekumele ngidlule kuyona ukuze ngizofika la engikhona ngiphinde ngidlulele ngiphambili ezinye izinto engisifisa ukufika kuzona yabo nanokuthi ke kubalekile ukubambisana nomndeni especially menzala ndawonye yabo ibalekile kakhulu leyo nto the time umcindezelo omunye ngamaphutha abazali ila okudakela khona kakhulu uqhekeko nezingane bese ngikhuthaza kakhulu kumuntu osuke ewumzali ukuthi ingane kubalekile ukuthi uyinike uthando lolodwa yabo kubalekile ukuthi ingane uyinike uthando lolodwa ngoba ungayiniki kwakho uthando lolodwa kuhamba kulimaze zona kakhulu kube noqhekeke einganeni zilwe seziyaqala ziyanyanyana yabona lo fane aphile kanje because waphila kanje before yabo kanti ukube kwaba khona ukubambisana ekuthenini abazali noma sekuhluke nobaba kodwa uma akwazi ukubathatha naye ebenze befile njengokuthi bakhona nabo empilweni kama mhlambe ngabe angicindezela kanga ngalendlela le okwenzeka ngayo before ngoba phela okunye angichazanga konke ngoba angifuni ukuthi kuze kufikelele ezingeni lokuthi ngikhiphe wonke like amahlazo yabo
Kodwa the most key point engifuna ukuyidlulisa kakhulu ukuthi umzali nomzali kumele balansise enganeni ukuze kungabi noqhekeke ey'nganeni ngokuhamba kwesikhathi. Nanokuthi-ke umuntu ke okhule kanzima empilweni angakusebenzisi lokho ukuthi acindezele omunye umuntu ngoba umuntu nomuntu unejeni yakhe asuke ibekiwe. Yabo, esuke ebekelwe yona ukuthi okay wena uzodlula kubunzima obuthile nobuthile and kulobu bunzima obuthile umuntu oyobenza lobo bunzima lobo usibani nosibani akekho umunye asanelwe yena ngaphandle kwalo and ungamzondi ukuze ungayivali into esuke ilethelwe wena ngoba the time ugxila kulento leyo yenzondo ila izinto zakho zivaleka khona kakhulu. Yabo, ezinye izinto engihambe ngayifunda endleleni ukuthi okay you need to ukuthi uxole, you need to believe in something. Mina ke ngikholela kakhulu uNkulunkulu. Even though abanye abantu abaningi ngiyaba confuse ukuthi kanjani ekubeni lo muntu lesbian banale mentality ukuthi umuntu lesbian abanye bathi it's demonic, abanye bathi no nje ukuthi going back to iname kaNkosi Ngiphile le ekuqaleni if you could remember ukuthi ngingaqala ngestory sokuthi ubaba waphupha umkhulu emtshela le ngane lezo zalwa igama la kuzoba Nkosi Ngiphile and ayizukufana nezinye ingane. Yabo, ukusho ukuthi mina ngaba ingane yisipho ezingingane yisipho emndenini surely and bekumele ngidlule kulobunzima lobu ngenxa yesipho enginaso. Yabo, ngenxa yesipho enginaso ngiyakwazi ukubona izinto ezingale komuntu ozibona ngamehleni yami. Yabo, ngiyabona ubuka lapha but ngiyakwazi like ukubona izinto ezingale ngokwamehle enyama esuke zenzeka empilweni yomuntu. Ngifana nomprofeti, ngasho njalo ngifana nomprofeti. Yabo, but kukho konke nje engidlule khona ngifuna ukugxila nje kakhulu kumzali ukuthi kubalekile kakhulu ukuthi uma ukhula okanye ukhulisa izingane uyikhulise ngendlela elinganayo preventa lento yenzondo nokucindezelana nokungakwazi ukulekelelana ningabandawonye. Yes. No, siyabonga kakhulu Nkosi Ngiphile ngokusixoxela ngodaba lakho nohambo lwakho lonke. And siMzansi Reality Stories sifisa nje ukusho ukuthi siyayiqhenya ngendlela strong ngayo. Siyayiqhenya ngendlela strong ngayo, akulula futhi akukazi kwaba lula ukuthi uthi umuntu ocindezelekile kodwa uhamba uzofika kuleli banga usufike kulona wena. Umbuzo nje enginawo ukuthi ugogo manje because ngikuzwile ukuthi ububhizi nje uphokophelela uphusha ulwa ngendlela obulwa ngayo ubulela ukuthi nje ufuna ukubuyela emuva ugogo impilo engcono. Okay, when it comes to ugogo ngiyajabula ukuthi ubuyele kakhulu kuyena. Yabo, ugogo njengamanje ugogo una 107. Okay. Yes, 107 and uNkulunkulu umblessile ngempilo kakhulu ngokuphila, ngasho kakhulu ukuthi ngokuphila ngezathu ukuthi ukhulise thina sizingane zabantu bakhe bengaseka abantwana bakhe. Wazokhulisa izingane zomakhelwane ezilahlekelwe abazali nazo kodwa sesizithathisa kwabantu basekhaya. Yabo, one of the blessing uNkulunkulu amblesse ngazi ukuthi amnike impilo ende. Bese kuthi ke ekhaya salungisa kakhulu and lalidelekile ngalendlela exakayo kodwa salungisa laba ilento le ukuthi umuntu emelikhomba ngelilanga athi wow. Yabo, ukhona ugogo is very proud of us ukuthi sakwazi ukushintsha ikhaya kakhulu. And ngikuzwe uthinta indaba ye forgiveness. Okuyinto enhle kakhulu ukuthi you have learned ukuthi kubalekile ukuxola. So ngicela ukuthola ukuthi injani mhlawumbe relationship yakho ke manje currently nama siblings akho amanye seniyakhona ukuthi ni relate kahle njengama siblings niphathane kahle manihlangene wonke umuntu egodukile kuba njani? All right, engingakusho i-relationship yethu on my side ngingasho ukuthi mina ngixolile but bona abaxolanga. Ngezizathu ukuthi basabambelele kulento ukuthi ukhule
ezandleni ey'ntofontofo ngalesa sikhathi bese khona abazali and ekhuleni intofontofo bona bathola ukustrugglisha basanaleyo nto ngoba ngisho kuthiwa kwenzakalani ayikho into abanga-update ngayo ukuthi sizikwenza ukuthi njengamanje ngizwa nje ngendaba yonke into ukuthi kwenziwa ukuthi yabo ngaleso sikhathi leso abasuke bekwenza ngakho ngoba ngisho nami thothi mhlambe ngi-achieve ngoba mekuthiwa ngi-achieve 1 no 2 no 3 bengeke ngutshela umamkhulu mamkhulu sengi-achievile 1 no 2 no 3 abatshele nabo yabo futhi inganankinga ukuthi abatshele but bona ayi ngezathu ukuthi abakakwazi ukuxola nokuxolela umzali yabo ngoba kahle kahle mina icala nginalo yabo abakakwazi bona ukuxolela umzali wabo ongasekho emhlabeni yabo ngathini mhlawumbe abakayifundisa ukuthi yonke into esuke yenzeka empilweni isuke inezizathu esifanele ikwazi ukuthi kuwelise kufikise kulelo zinga lelo osuke usukulona leso sikhathi ngoba ngokwempumelelo yes baphumelele manje yabo kodwa manje bahlule ukuxolela lesa simo mhlawumbe sohambe sibavimbe ngokuhamba kwesikhathi yabo so bona into eshoda kubona ukuxolela umzali wethu kuphela yabo ukuze bekwazi ukunika mina ithuba lokwazi ukuthi mina ngudade wabo kubona yabo bekwazi ukubona ukuthi kahle kahle leli igazi lethu bashoda nje ngento eyi1 ukuthi bekwazi ukuxolela umzali wethu qa ngizwa kahle into esingayisho nje mbukele ekhaya ukuthi siyafunda la futhi asifunde ukuthi umuntu wesifazane unabantwana yenza ngayo yonke indlela ukuthi abantwana bakho babonise uthando ubaphatha ngendlela futhi efanayo ukuze kungabi wena mzali oyi-root noma oyi-cause ye-division kubantwana bakho. Mbukeli sekuyiso kweleso sikhathi ukuthi mina Mazwide ngikushiye, but before ngikushiye ngicela ukukukhumbuza ukuthi uhlelo lwethu uMzansi Reality Stories siqhaswe noma sisupportwe u-EasyBet. Uma ufuna ukuba ingxenye ka-EasyBet uyangena lapha ku-description, uzoyithola description kwi-comment section, ungene khona kwi-link noma usebenzise i-promo code yethu ethi Mzansi50 bese uthola u-R50. Kulo R50 loyo uzokwazi ukubetha ngawo ngendlela othanda ngayo. Siyabonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yohlelo lethu. Let me love you and leave you. Danko.